yini yakwenza ukuthi unqabe ukulalwa nomuntu eyinqeni? Ngiyangenza ukuthi ngimagine ukuthi nginqabe. Yeah. Hayi kaswe ngamagine ukuthi uyigeke. Ubhlungu. Ngathi kubhlungu manje ogwava. Hayi ngeke. Hayibo into ebhlungu endaweni yakhona enjalo much masizoyifaka enqweni. Hayibo. Ngathi mina indaba ke Kristi ke ungasho ukuthi ke angikwenze ilokhuzane angikwenze yonke into oyifunayo ngaphandle kwalo wathi nje cha. Hey. Ngifuna lapha ya. Yini? Angabesana ngacike ngathi ayihamba kulabo abakunikizini. Hamba la. Kanti ngacike ngathi hamba uye kulabo abakunikizini. Kanti cabanga ngoba umZulu lo ngitshela yonke. Imkhuba yani phela ngoba thi imkhuba yabantu bangaphandle. AmaZulu. Ho. Bisho baba bashadile. Bagile imkhuba. Hayibo. Abasayifuni ngaphambili imishiyana. Kanti yini ngemuva? Angazi. Bathi shisa kakhulu itight. Hayi wegcwabe zinqunywa amakhanda yekho. Nina bendlondleni ophapha ekhanda kamenzi. Ndaba ka ulalele lo muntu omemezayo. Umemeze ngathi uyakhala uyalila. Uthi igula lika Jamal lichithekile. Lichithwa ingqole endala yakithi kaMalandela. Awubathi unesibindi buthelezi awumadoda. Lona obingelela nguprofessor ngingoka Mkhize ngidabwa phansi kwanongoma esigodini sakwabheka umthetho. Ngasohlangothini lakamandlakazi umoya wami ubuhlungu ugcwabe. Kunebhasi eliginqikile eliginqike esiqiwini eyilalimaza izingane esikole ngendlela ebuhlungu kabi mfowethu. And into ebuhlungu kakhulu ukuthi izingane eziwu3 eyishonile ezomndeni odwa. Baningi abantu abashonile but kunomama nje izingane zakhe zo3 evele ezashonela kule ngozi. Yazi thina kudala sahamba ama trip sasiphuma ngamatekisi ke thina. Kwakuthiwa izingane zomndeni odwa ayihlukaniswe kufana nje uDisemba kiwe emakhaya ningangqwabelana eTexini odwa nomndeni hlukanana asisho ukuthi sisuke ingozi siyayibiza noma senzane noma sisuke kodwa kwenzela izimo ezifana nalezi. Yes kugcina manje kwenzeka into ebingalindelwe ngoba ingozi ayikho suke ilindele nezimatches esinenkolelo ukuthi uNkulunkulu ohleli ithuku zomuntu. But kunezinye izinto nje akumele bengagwemeka emandulo akazi bebezilima abantu basemandulo babengafundile kodwa babekwazi ukugwema ezinye izinto. So even isho ku December mina ngigibele nabafowethu mina eTexini eyodwa ngiyatshela amadoda ngizomfica phambili hamba ngigibele iTaxi manje asifuni ugcinela ikhasi kuvalwa ngehlahla. Yayizwa leyo nto leyo. So nje mfethu abaphephise mfethu kuzona nakuzona zonke nje indawo abantu abanokwehlelwa izingozi bafowethu abantu abaphephise ingozi ayiplana into engaplani ingozi. So nje kuyeke kube buhlungu ngempela uma usubona ingabe itekisi ibheke phezulu ibhasi imoto mfowethu uyacabanga mfethu abantu bayakhala umuntu ibreadwinner unezingane mfowethu umzali lo muntu unkosikazi kumuntu othile lo muntu umyeni umuntu othile uphuma emsebenzini kulindele ukuthi intambama uzobuya kuneyinhlelo ezibekiwe la ekhaya ukuthi mayebuthi. So manje mfowethu ukufa komuntu kuvele kufana nemuvi engaphelanga ngoba umuntu mayeshona usuke eshiya ngemuva izinto ezinye ezingafezwanga amaplans angakenze kucabanga ke ukushona kweingane ezincane ke ezifunda isikole. Abantu labo bekusalindele ikusasa elihle kubo but kodwa uNkulunkulu ngendlela yakhe naye ngendlela enza ngayo ukwazi ukuthi agcine bathathe abaphephise nje kakhulu ibhasi lona likathanduyise ilona elidala inkinga. Bafowethu ayisengikhulume kakhulu bafowethu mangabe uyaqala ukuba ingxenye yalolu hlelo lona oyethamele ihow I ended up in drugs ukuhlelo lapho khona esisuke interviewer abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni nabavele ngeshiya ezidakamizweni basuke bezosilandisa kabanzi ngendlela abangena ngayo ezidakamizweni. But ke la usisi siza naye no part 2 upart 1 episode 67. So if ever kunento ozozizwa ngathi uyasala kuyona uzokwazi ukuthi ubuyele episode 67 ubuzoxhuma ngopart 2 ukuze uzoba nohambo oluhle ukuze singaqhamusi sikukhela phezulu. Ngixolisa namhlanje bafowethu iholiday namhlanje njengoba ngasho ukuthi le ndawo ngisebenzela kuyo indawo enokuqaqelwa noma ingungwe izidakwa. So kuzokwenzeka uzwe ubuwelewele noma ubuwishiwishi obenzekayo ngezimo zokuthi abantu uma bengaye emsebenzini baye becule ezinkambeni kaFaro. Ngakho ke uzosixolela ngomsindo zolokuvela ngemuva. Sisiwe umuntu okwando njani?
Saphila. Yeah, sisoma awuqala nje ubingelela abantu ubazise igama mangenza mhlawumbe kunomuntu oqalayo ubuka lolu hlelo lalo. Sanibona mina nguNokwanda Wamkhize nami nginenkinga edakamizwa nangukubhuti okuyena uzama ukungisiza ukuthi nami ngiphume kule nkinga engibishe kuyona. Yeah, na ube umuntu nje ngiphinde ngibonge futhi abantu abasilalelayo inkinga zethu nabasisupportayo nabo bonke abantu abafisa nokusisiza ukuthi uNkulunkulu abe nabo siyabonga. Ngiyacabanga ukuthi uke obadubuka ama comments abantu lapha. Ubonile ukuthi ade bethini bayakhuluma impela bakhala ngokuyibeka phansi kasisi bathi you are so calm. Uyibeke phansi. Kunembuzo ngicathi mhlawumbe imibuzo engapheli kwa 200 ekhona lapha nabantu abakuncomayo abantu nje abakhuluma konke nabantu abakufisela ukuthi uphume lapha edakamizweni. Kodwa kunembuzo engayikha phezulu. Ayingekho le mbuzo ngathi into ediyanga sekugcineni. Yini ke othe usiphathele yona namhlanje ngeyinkinga enibhekene nazo lapha emgaqweni naneyinkinga okuhlangatshezwana nazo ngoba ngicabanga ukuthi leyo into ebaluleke kakhulu ukuthi abantu begcine beyizwile noma idlulile endlebeni zabantu ngesimo sokuthi uhlelo lolu ngoba lifundisa nje ukuthi bazi ukuthi siphila kanjani. Yes, azi umuntu ukuthi ena uma ngiqala idakamizwa yini engizogcinaphi angithi yayibona leyo nto leyo. Kunzima kufana nomuntu ohlala endlini. Khona wathi alikho nolodwa umzuzu noma iminute okumnandi ngawe emgaqweni. Uhlezi nengqondo yadisturbeka ngoba ngaso sonke isikhathi uhlezi ucabanga ukuthi ngizokwenzani manje ukuze ngithole imali, ngizokwenzani manje. Ayibo kuzoba amaphoyisa, kuzoba umasipala, kuzoba abantu. Umuntu uphila impilo enzima nje awukuthola ukuphumula. Kungcono ngisho igundwane. Ngoba elinye kuliyeke lihambe. Kodwa mama uyiphara hayi ngeke. Impilo enzima. Impilo enzima. Iziphi izimo enibhekana nazo lapha emgaqweni uma ungatshela umbukelo osekhaya? Ngiqale nje ngokuba nje iphara. It's either umfana noma uyintombazane. We are the same. Siyafana. Unokuthi uyihambele emgaqweni. Usuke lo muntu nje akukhole ngesagila nje akushaya uyayihambela njalo wenza ngalutho. Kwesinye isikhathi bayakuthuka. Bakubize ngawo wonke amagama abathandayo baze bakusikaze ngisho ukushaya wenza ngalutho. Kuzoba amaphoyisa. Man, ngabe lesigcwagcwa sivelaphi? Mhlawumbe kungenzeka ukuthi abantu ababanjwa inkunzi yebo, yazi manje mayebo yazi leyo nto mina mangicabanga ngiphumaphi. Iphumaphi? Kuyenzeka uthola ukuthi umuntu mhlawumbe seyakwagileka phambilini. Mhlawumbe wagilwa yilona iphara mhlawumbe lamtshontshelwa ifoni noma wakwabanjwa inkunzi noma umndeni wakhe wakwabanjwa inkunzi. Mase eba naleyo enga leyo ngamaphara. Angabe sacabanga ukuthi asifani. Kwesinye isikhathi kube khona nalabo abaphaphayo. Mawumbuza mfethu yindaba uzundelana iphara lake lakwenzani? Hayi lutho ngike ngizwe kuthiwa enze ukuthi. Ayikho right leyo nto leyo. And manje uyabona leyo nto leyo na Khize ilimaza iyenza iphara lingayiboni lo muntu. Manje ngesikhathi umuntu engasayibone umuntu umncisha ithuba lokuthi abuye azoba uyena. Kahle umphakathi ubaflathela abantu abaseyidakamizweni. Nokwenza kube nzima ukuthi mhlawumbe abanye begcine besizakala. Thothi ngiyafisa ukukhuluma kodwa manje ngiyakusaba. Angazi ngizokuqala ngakuphi ngoba phela mhlawumbe uzongishaya. Mhlawumbe yazi ukuthi khona omunye ubhuti owake wathi hey yabo nje amaphara izinto zokuthi ngivesane ngiyothenga upetrol nje ngifaka upetrol ngishise zonke lezi zinto lezi. Ingambuka lo baba ngathi kodwa lo baba lo emdala nje senza khuluma abhlungu kanje yindaba yena kanayo ingane azele yini. Ngoba sanacabanga ukubuka ingane zabantu nje yena ayithengela upetrol ayishisa ngopetrol zenzeni. Ngoba at the end of the day
akekho umzali oyikhethelayo ukuthi ingane yakhe ibe seyidakamizweni. That is why mina ngihlale ngithi abantu noma ngabe unayo ingane eseyidakamizweni noma ngabe unayo, but abantu abayijoyini membership ye-Mp TV1 ngoba thina sohambela izikole sifuna ukuzama khona ukunqanda yona lento, ngoba wena uzohlala ugoqa izandla uthi mina yami ingane ayilona iphara izidla idakamizwa. Ingane isikhathi esiningi sichitha nabangani unomzali. Yebo. Akekho umzali oba awe ukuthi ingane yakhe isiqalile idakamizwa. Uphaphama umonakalo omkhulu ungasazi ukuthi uzobambaphi uyekephi. So manje umuntu if ever umzali futhi uma umzali awubu umzali wengane yakho kuphela, umzali uba umzali wengane zonke eziseduze kwakho. That is why mina ngihlale ngikhala ngithi kunabantu abanokufika bezocomplain lapha ngohlelo la ethi hayi ubuza kakhulu ukhuluma kakhulu. At the end of the day mina ngifuna into constructive ezokwazi ukuthi yakhe ngoba wena mawuzofika la ngokuthi wena uzoyibukela indaba wena, it's not about ufuna ukusiza isizwe sibe kube nendlela engcono ezokwazi ukuthi abantu belekeleleke. Yazi labo abantu abanjani ilabantu abakwazi ukuthi kunengane kamakhelwane engenazi icathulo ehamba ngenyawo esikoleni ajabule kube yona into ahlekisa ngayo kuba ibona ke labo bantu abakwazi ukuthi sithi sikhanda into enje bafike bezofaka unyawo ledada bezogxeka. Mina nginankinga nomuntu yabona wena Khize ozogxeka noma ongagxeki olungisayo. Kukhona ukugxeka khona ukulungisa. Ozongitshela yazi professor mina ngeke nga-inbox womunye umama mina wathi lo mama anginayo ingane eseyidakamizweni mfana wami, ngihlale ngiwabona ama-post akho angicomment futhi wathi into oyenzayo ngiyayithanda kodwa mfana wami uke wenza ukuthi wathi leya nto leya ngiyibonile ukuthi ayikho right. Uyambona lo muntu lo ukuthi uqala ngokuncoma bese yasho ukuthi inkinga yabala hayi ukuthi uzovesana fika kudilika ngokwenu. Lo mama ungifake ekhwapheni useyangishaya ungishayele ekhwapheni njengomzali nami ngavele lento uvela uliboneke lapha iphutha lakho indlela nje umuntu akhuluma akutshela ngayo ukuthi yazi professor lento oyenzayo ukuthi nokuthi yazi kuzolokhu akwehli kahle. Uyayibona le nto leyo mina bese mhlawumbe ngiphendula nami ngendlela yokuthi hayi bafuna ngiyaxolisa mhlawumbe nami anginakanga kodwa wena mawuzoqhamuka uzodilika phezulu vele sesixabene ngoba nami ngizovele thathe ngenhliziyo ngikhulume nami ukusutha kwami isigcina isalunga inkinga. Kanti le channel le eyaba abantu ukuthi beyimonithe, le channel eyaya abantu ukuthi bekhulume besitshela ukuthi yini abayifuna yenze ngaphansi andibazi ngathi futhi uthi asizona izilwane. Yebo lento mina into engayifunda ngamaphara iphara ngisho leselisemgaqweni but still lisuke lithi liphila lapha nebulwaneni kodwa umuntu usuke ephila ngendlela akhuliswe ngayo. If umuntu ekhule umdlwembe gwaza abantu uyabagwaza abantu emgaqweni. If umuntu ekhule iphatha kahle hlonipha abantu ngisho esaliphara uyabahlonipha abantu. Like insangu yabona insangu ikwenza into eyiyona. Yeah. Mawuyisidoma esikoleni uzoba isidomo. Mawuhlakaniphile futhi uhlakanipha mo. Eda lokho yikho. Eda lokho yikho. Yeah. Yabo. So nje abantu mfowethu asincome njalo insangu ukuthi abantu abangene kuyo. Iyona kakhulu abantu abangene ngaye idakamizwa. Vale qala insangu. Most abantu abaningi baqale khona. So nje please guys stay away from izinto enjengalezo. Angazi noma ngakudonsela imibuzo yakho lapha ethunyelwa abantu noma khona okunye ubusafuna ukusitshela khona. Ayi enye into engifuna nje abantu bayazi ukuthi ukuphila lemgaqweni kunzima. Yeah. Seloku ngafika la eThekwini hey u20 mncane weyidumbu esezaphuma zingane zabantu. And most lezi ingane lezi ingcwatshwa makubo zincane ingcwatshwa makubo. So ngiyake ngifisa ukuthi umuntu wazi ukuthi unengane eyiphara akabuye azobheka ukuthi isaphila yini na. Ngoba nje most ingane zifile ezinye mhlawumbe ngigcina ingcotshwa uhulumeni ngoba Eastern Cape omunye uphuma eGoli Peter yebo kude yabo ngisho nala emalokishini omasho nanda lazi abanye bagcina nje bengafika imindeni yabo kanjalo nje bagcina umuntu ethathwe imoto eyidumbu kwaphela kanjalo. Kuzoba amaphoyisa avesana amaphoyisa and ngiyafisa uhulumeni ukuthi isukumele le ndaba le ngoba amaphoyisa ayanqena ukusebenza. Abafuna amaphoyisa ukujaha igebengu. Kunaloko avesana donse iphara abopha iphara
ahambe yolivalela yolibopha alinike lelo cala cala alithandayo. Baningi abantu abagcwele emajele beboshelwa izinto ezingekho, especially abangamaphara. Noma kuvesane kuthiwa wena ubamba inkunzi noma ubulela umuntu, icala elingaka abazofuna ukuthi bayogquma ejele ngalo. Baningi abantu ababoshelwa izinto ezingekho, kuzoba umetro. Hayi umetro njengoba nje nami sekuhembe linye senginuka through metro. Metro nje ubhizi ushisela ingubo, awenzanga lutho, uyasijaha, usishaye. Ngabona ubulala abantu ngenduku lapho wena awukutholanga. Ngiyabaleka, angidlali nengane mina, ngiyabaleka ngoba ngiyazi isimeke bakubamba. Qhumi amadonki ipiri mhlawumbe ekutheni ushawa abantu awenzanga lutho njalo. Lo ngane ekuthiwa yaziyashonela kujantshi yona kwakwenze njani? Iyo nje leyo nto nje kuzoba uprice. Price usukhiphe 4 wedumbu noma 5. Esontweni elilodwa every day, esontweni elilodwa phuma isidumbu. Shawelani inkinga yabo. Shawelani abasho ukuthi bashayelana. And into ebhlungu ngisho ngathiwa sesiphumile lapha ngaphansi kwebridge, sesisemgaqweni. Omunye bamdubulele eBota Park. Yashona ingane yabantu. Inhlamvu bayishaya ikhanda yazophuma ngala. Enye bayishaya la kuthiwa yashaya inhlamvu yesende yashona. So nje ukuphila emgaqweni kunzima. Kuzoba abantu ke sekunomagajo. Professor ngikhathele. Abona manje sengiyasaba. Kuyadlwengulwa. Last week or 2 weeks back, Saturday ekseni, khona intombazane iyagula, ibigula lengane, igula ingasazi ngisho nanokuhamba. Ngisho ukusukuma iyogcama. Kodwa ngomgqibelo ekseni yatholakala ireshiwe ngaphambili nangemuva, ngisho emlomeni igcwele ama-spams, yonke indawo igcwele ama-spams, sebeyiqenyile bayibulala. Kungaqali ngayo eyesithathu. Enye ayinalo ihle S4 yasinda. Ngikhumbula ntombazane yafika yazongibikela kuyikuthi manje ayikazi ize kuyishow, ngahamba ngabikela amaphoyisa futhi nawo ngabona ukuthi ahudula inyawo. Awayingeni leyo nto. Yona kwenzakalani ke ngokunixoxela ke nini? Yona ithi yashawa umuntu elele ukuthi vele mina abantu abajovayo isikhathi esiningi ngihlala nawo. Ngoba mina ngiyachase. Ukuthatha umbukelo sekhaya umuntu khona umuntu ojovayo khona umuntu ochaseayo, lo muntu ochaseayo ilona uyifaka foil awuyijovi. Angiyijovi negazini. Ngifaka ifoil. Isiba khona ababhema amadamu njengensawo. Omunye uke wabuza indaba yamabongo ukuthi yini amabongo elabantu abavela ngaphandle. Amabongo amaTanzania lalaba ekuthiwa amaBaria la abagqoka amabhuzu nama-avaroni. Baphathe ubhaka amaBaria lawo. So manje le ntombazane awuhlali nayo ngoba umuntu obejova. Ukwafika endlebeni zakho ukuthi kwenzakalani kuyo? Yona ithi ayilele angazi yasukuma iyochama, kanti ngasikhathi iyochama izoshawa umuntu angazi wayishaya nganike ayikhiphile. Lawa amanye awu2 yona ke khona lento ekuthiwa ama-Xanax. Leyanto mina ngazi ukuthi eyokunciphisa ukuhlanya komuntu, yabo inhlanya lezi ezihlanya kakhulu ukuthi bajova ngawo noma bagwelinyiswa lawo maphilisi kuze umkhamo ukusangana. So abantu ababhemayo bayathanda futhi ababhemayo kuphela ngoba ngisho ingane zesikole ziyaphuza la maphilisi ziyathanda. Shuthi benzanani? Ayabadala kushuthi. Abadala baphuze lawo maphilisi. Kushuthi lengane yayibanjwe lawo maphilisi lawo plus yayijova nehunga. So nje umuntu wayesefact nje. Umdlula njalo umuntu ogula mfowethu. Bamdlengula and abakushiyi kuphila into ebhlungu bayakubulala. So uma ngicabanga mina kushuthi umuntu osukumazi usuke sesaba ukuthi uzomkhomba so kungcona kubulala. Ngoba bonke bayababulala so nje ukuphila emgaqweni awusho nokwanda mfowethu since wena umuntu wesifazane kudlengulwa abantu kufa abantu maqeda umuntu afisa okwenja. Ungalandelelwa nokulandelelwa. Yebo. Kunjani kuthini kuwe? Kubhlungu. Ebusuku uyalala kwenzakalani?
ayibo angilala ebusuku uyicabanga lento le ukuthi ish kazi mina linini lamusuku lulini lamusuku noma njengoba ngiphuma la emaskani ngiyolala akekho umuntu ozongiqinya angibulale noma kanjani kubhlungu ba ne trauma ngigoba futhi afaka kubhlungu manje umuntu manje and benza sure ukuthi inqeni laba eqala khona bayithanda izinto into engisaba kakhulu ukuthi nje ungalala umuntu eyinqeni hayibo Thuba ngisho abafana balalwe enqeni lapha ngisho abafana kodwa manje sekungconana naye manje ngisho abafana uma uthanda iwunga nje uthanda into zabantu kufana nasejele so ithola into oyifunayo ngoba banantombazana banamfana imbobo ngemuvi yafana afana and especially futhi ke akusabona labantu bangaphandle kuphela abathanda izinto nawo amaZulu lawa aseyayithanda bayithatha phi lento le angazi nami bayithatha phi kusho ukuthi akhona amantombazane vele abanokuwathenga kusho ukuthi vele into asebeyijwayele ngoba phela yabona lamantombazane lawa alalwe inqeni nakhona igcina sekuyi-addiction nayo igcina sithanda khona kuze attract umuntu wesilisa kusho ukuthi kufanele imnike ibhek and umuntu osethola izinto abesayifuna ngaphambili serious abesayifuna kodwa abesayifuna ngaphambili ngisho abantu abashadile wena mhlawumbe ke like ke noma uyizeke wena ukuthi awufakani nemuva ngesikhathi abantu abashadile uma mhlawumbe umbuza nje noma mhlawumbe sasingekho mhlawumbe isikhathi sokubuza indaba umuntu kusemsebenzini uyambuza mina ngiyakhuluma mina ngiyambuza athi hayi ayizwakali kahle ngaphambili ngifuna ngemuva like isengibuza ukuthi uma ubabuza ngokwe-experience yakho ngoba ngithi kunanabantu abashadile ababukela nabantu besifazane kodwa ongazi ukuthi indoda yakhe iphuma ihambe yothenga akazi bathi yini inkinga benza bezothenga ekubeni beganiwe hayi khohlwa bazibukutshela ngeke bazibakutshela angamane angakuthengi kwakuthenga ngeke nje azokutshela so manje sebavele naye ukuthi nibabuze hayibo ngeke azokutshela abanje abantu abadecent umuntu ongazi umphikele uthi uyambona ibona baba ushadile nje kodwa manje hayibo yini into yenza yini ngempela uxakwe yini emzini wakho unkosikazi wakho unenkinga noma kanjani hayi noma mhlawumbe ilento ukuthi umfazi uyasebenza indoda iyasebenza manje akekho na komunye noma kanjani uyakhathela ebusuku yabo unkosikazi nawe ubuye yabo nemali yakhe akamncengile phela manje isikhathini samanje abantu sebephila ngenye indlela thothi umuntu nje isikhathi sokuthandana naso uhleze yinakela ifoni yakhe ngiyabuya usexoxa imoto uyahamba uyabuya akanaso nje isikhathi sengane anasikhathi sendoda yakhe hleze ubusiness woman so akhona amantombazane emgaqweni futhi imbobo ivuleka lapho yabo fanele impela ukwazi ukuthi uma ushadile umama ekhaya ube nesikhathi sendoda yakho isikhathi sezingane zakho uyinika ngoba ngempela ungaze uthola izifo shuthi uma umuntu wesimame kahle ukuba umuntu wesimame isibusiso ngoba if ever ingane zakho ungayinaki zizophelela yebo if ever indoda yakho ungayinaki iphela khona hayibo yazi baningi abanye abaphuza isiqatha-ke mina ngibuye ngihlale nabantu abaphuza isiqatha ngoba ngiyathanda uku-experience izinto yazi ukuthi khona ubaba owashika umfazi wakhe nomuzi ney'ngane zakhe wazohlala emgaqweni wazophuza isiqatha yena ukuthi wayeshaya umfazi wakhe-ke wazwayeka ngisho umsebenzi waresign wakhetha ukumshiya wazohlala emgaqweni ubona iy'ndonga zizinhle madoda kanti ngaphakathi kunzima ziyathenye indoda ungasibona isibhedlela sisihle ngaphandle kodwa uma ungena ngaphakathi uyofa so nje kweminye imizi nala emgaqweni khona abantu umuntu ongazuyitshela ukuthi hayibo indaba lo uxoshwe yini kubo kanjani kanti manje awazi inkinga abebhekene nayo ekhaya mina khona omunye intombazane engizwana nayo sisanda kuxoxa ey'nsukwini nje ngixoxela ngawo iyasho ukuthi yazi nokwanda abantu bangayitshela ukuthi mhlawumbe siyathanda ukuhlala emgaqweni asithanda ukuya emakithi kanti manje mina into engixosha ekhaya nokwanda ubhuti wami nosisi wami uma ngifika ekhaya ngithi nje ngivashile
bangibuza ukuthi kodwa gcina uyofanini ngobani bafuna imali yomshwarensi ukuthi mina angife kuze bona bezothola imali. Ubhuti wami sekukaningi nowanda ehamba emakhazeni efuna ukuhlangana nabantu bamakhaza ukuthi mina bathola isitifiketi sami kuthiwe mina ngishonile kuze kuzophuma imali. Mina bagcina umuntu wakini loyo ozalwa naye esifuna sisodwa uthi bafisa noma inini ukuthi ngife njalo uma ngifika ekhaya kuthiwa wena usaphile ukufanini. Mina yebo kahle bo mfethu hawu yindaba yenzelani leyo nto athi hayi angazi nami. So ziningi inkinga ehlalisa abantu emgaqweni nalento insurance nayo inkinga. Baningi abantu babalekela ukuthi imindeni yabo ifuna ukubabulala. Yazi kunelinye iphoyisa elakhuluma lenye into engangijwayele mina nginamanye amaphoyisa engijwayele nje like engijwayele nje like ngisaza nayo nawo. Ithi kwafika umngane walo omunye iphoyisa walitshela wathi wambizela eceleni le ndoda mayisibuya ayisitshela mina athi professor yazi le ndoda obingibiza izongitshela ukuthi embhedeni ibambe ifica ukuthi unkosikazi wayo embhedeni lapha phakathi nombhedo phakathi mattress nebase unkosikazi wakhe umfake kwi-insurance yemali eshisiwe ingaka uthi wemfowethu lo muntu uthi indlela mina naye sithandana nayo akukho ezingeni lokuthi engangikhokhela imali engaka for ukufa kwami. Wathi mangenzeka kutholakala ukuthi ngifile ngicela kube uqala lo eniyomlandelela. Ngiyakutshela mina yabhalwa phansi le nto leyo kwenziwa yonke into angawuthi le ndoda iplan ezamtshela nathi yazi akusizi mfowethu ukulinda ukufa. Into nje manje kumele siyenze kumele sizame usilandelele simphenye ukuthi yindaba cha yinje lapha ekwayo ngoba manje uma solinda ukuthi uyozufe inkinga lesifuna ukuyilinda ukulinda ukufa ukulinda ibhadi lokho. So nje kunzima bafowethu kunzima but sizozama nansi ke imibuzo yakho khona umuntu okubuza ukuthi lana angazi noma kodwa vele lokhu ukuphendulile ukuthi yena what are some of scariest things she encountered on the street. Uma sibonge Ntuli ngicela ukubuza ukuthi uSibari lona othandana naye manje uphatha kanjani? Sibonge ayibo cha phela umphakathi ukhathazekile ukuthi kungathiwa wena awusaqwayizi ngoba uphantelwa ibabazi baba abantu enkonzo hayi akabambe inkunzi uTrolly Porter aphinde futhi akhakade imoto eMasgrave. Yini uTrolly Porter manje? Qhuba inqolo zasesitolo. Harry Potter. Qhuba inqolo zasesitolo uzomfica nje lapha uma ubuza usithole uzomfica lapha eMasgrave. Ya uhamba nini abuye nini? Hayi uhambe kuseni ngabo9 abuye ebusuku 6 noma 7. So umuntu osafe futhi wena kulabantu labo kuyibona abadlungu labantu ngoba kukhona ukugadeka. Hayibo Thangi ebusuku bebefuna ukubamba mina. Yini? Kanti leyo yazi mina nginomkhuba ukuthi ebusuku i-boyfriend yami niyajova. Mina ngiyachase. So umuntu ojovayo uvesana athi tshi isheshe iphela iwunga. Manje mina ngiyachase afuna ngile ngithatha ngama-stone ngibhema yabo. So yena uyashesha ukuqeda ukubhema nginami. Kwesinye isikhathi ngibuye ngithi akangishiye ngizoyihambela. Hey kanti sebe nokungimaka ukuthi lo njalo ebusuku uhamba yedwa awu makuthangi shuthi wayengaboni lo wayefuna ukubamba ukuthi ngihamba ne-boyfriend yami ngoba yena wayehamba phambili. Khama mina ngiyiphaphele kwesinye isikhathi khama ngiyayiculela hawu ayibo ngiyaqhubeka umuntu uyangivile oyakhoma la mamakho joba la uyo asondoke asambe ngithi mina ngihamba ngiyaphi mina manje oyakhoma la mamakho usho kungiqinye ungishaya ngokhiye yabo ngithi mina ayibo ngangqoka enye ijacket yabo la jacket ebengilokufika ngize la kwena enesigqoko esigrey ngashiya kanjalo. Manje ngiyabona ukuthi bene ngixhavunile ngithi ngizama ukutibula ngiyabona ukuthi hayi ngeke ngathi ngiva nje over script la ayike ungiqinise ngqi ngimina yini usamele njalo ususu yambuka ngithi mina ngicela ungiyeke ngifuna ukuhamba hey hoya manje ufuna ungibamba nebhlukwe angibhanqa nejacket usufisa vesana base acikeke vesana ngidonsa ngesikhathi ngidonsa nami ngizama ukukhumula ijacket vesana ngikhumula ijacket ngimshiye nejacket azo ukhumala mamakho uyamlwela
uyangidonsa. Uthatha phambi kwendoda yakho manje. Enganithoba nqene ukuthi bethathe wena nendoda yakho yonke zonke. Hayi phela mayisithipha phela indoda yakho bayisilima bayakuthatha phela. Hayibo prophet othi ngiqale ngiqedelele. Shuthi njengoba ngidonsa uSifiso hayibo avesana khipha okapa. Athi uSifiso ayikhululeka ke naye akhipha wakhe okapa. Athi woza nalo wathi woza bese ngithi mina azini ngoba vele usengekelile asambe nisimiyeke. Yabo engisho ngenhliziyo uthathe swami shuthi ungabe ngihamba ngedwa ngoba mina ngabe ngibese enkingeni yakho amantombazana laphana aphathomese ukuyivikela wena yini ungawuphatha wakho ngiyawuphatha but ukuthi angithandi yabo mina ukuthi khona lento le yokuthi mawulwa shuthi usungasenayo i-decision ukuthi wena into ungayixazulula kanjani so angikholelwa kuleyo nto hayi wena ukuthi wekwaba ngithi wawulokho wena counseling wenza counseling ayisebenzi phela counseling lapha emgaqweni manje leyo nto ke inkinga yabo kwesinye isikhathi ngibona ukuthi yazi engabe siyabonisana sihlale kamnandi ke samaphara ke sibe ne community yethu yamaphara kodwa manje sihlumezana sodwa yabo sihlumezana sodwa too much kakhulu manje mase bekuthatha uhamba nendoda yakho bethatha nendoda yakho kusuke sekwenze njani ubani okwamehlela neke nakuzo lokho hayi mina ngakaze ngibone kodwa bayakusho lokho kuyenzeka okay athi sibheke omunye umbuzo okay ngesikhathi uthengwe angithi wena wekwathengwa umuntu wakushiya unqunu wabaleka nemoto so manje uyabuza kumuntu uthi so ngesikhathi uthengwe umuntu wakushiya unqunu wasizakala kanjani no way to run ngahamba kanje akuyengeke into engizoyenza lapho ucabanga ngazi ngishiyaphi wakushiya ngishiya ngaba empilo mase uzofika ngaseClearwood impilo yokhongela Clearwood mase uzofika ngaseClearwood khona lama firm nje la athuli ngaseRosberg ngaseRosberg cabanga ngisuka lapho angisahlala eDalton ngisuka lapho ngiya eDalton base ngasizwa yini ukuthola esinye isidwedwe nje ngave sane ngasibhinqa ngasenze ibhayi ngasibhinqa kanje nakhona leso sidwedwe ngisithola sengizofika kephi ngase khona lama family lawa ala ngase ngaphambidlana kwaseDalton la kwakwenziwa khona emathayi Dunlop cabanga lapho bonke sengibhushuzela awuhlangani namuntu la hayibo bayaxakeka abantu ngizoyenza njani Thoyibo uyahlanya yini manje babone ngathi ngiyagula ngekhanda nami ngicikekile angibaphendula ngisho kubaphendula ngiyasho ukuthi hayibo Jesu wami ngiyabonga kodwa ngobani angifanga lapho lo muntu anginikanga mali uhambe nezingubo zami anginawo usheleni ngihamba nangeenyawo ubani ikhazi lapho hayibo mhlawumbe ithi past 11 sikhona sekusebusuku akufana hayi mina wayoxayeka awe my mina hayi ngeke ngizozenza uhlanya straight awukuthise mina ngazovesana ngizenza uhlanya hawu wow hayibo uyagilana hayibo ngathi kukhona nomunye loyane ukuthi angazi ke noma sekuhlekene nokuthakatha yini noma kanjani loyana ufika kuthenge akise emzini wakhe mayekise emzini wakhe unezicathulo nje special shoes athi ucela ukuthi agqokise lezi zicathulo khona umdanso afuna ukuthi umdansele wona umkhumbuzo umfazi wakhe akuyena lo mlungu abakhala ukuthi ugqokisana ipitikoti bese ke lokho udanse kuze kube yebo it's him yazi ngiyafisa ukuthi ngiyomhlaba ngecamera lo mlungu uyena umfazi wakhe usashona uyena wobuyi inyawo ifutha zingaka kuthiwa kodwa akalali nawe akalali nawe ufuna udanse kuphela akalali nawe akwenze lutho and uyakunika imali futhi lo suku uyifunile Kawanje ziningi izinto ezenzakala ebusuku abantu abanemali abakhohlakene ziningi hey asidlulele komunye umbuzo sikhona yini isigameko somuntu owake wathathwa
wangaphinde wabuya. Ish baningi. Mawucabanga isiphi nje ongasilandisa ngaso kuyisona esisematheni nihlala nesixoxo. Khona enye intombazane ethi uSindi wasemlazi kaDini. Yeah. Naye wafika kuqala kodwa kunami la eThekwini ngamfica la eThekwini. Kuzobe namhlanje uSindi aphindanga wabuya and sambone egibele emotweni. Mhlambe ethi kwako past 7 ebusuku egibela kuleyo moto leyo ngoba abantu beyishaya imali. Beyishaya imali uSindi lapha phezulu bayamazi nje kuno road. Yini ubemuhle kakhulu ubeyidakhi nje kuphela ubeyiphaphele yabo nje engasabi nokuhamba nqunu phela abelungu bathanda umuntu yabo nje ongathi uyahlanya ngekhanda okanqena uvesana ahambe nge-G-string yabona nje manje ezinye izinto mina yabo nje ngibuye ngiyisabe yabo ukuthi mase kuthiwa ngihlala nomuntu engangifunda naye lo muntu angasekhaya nje engifica ngihamba nqunu emgaqweni so nje na nje hayi bengenandaba ngoba ngisho emini bekwenza lokho uthi nje emini nje uyigqokele nje i-swimming costume namahili ayigqokele nama-fishnet angabi nankinga nje yabo so nje wagcina ehambile wangatholakala ukuthi washonaphi naleyo moto futhi asiphindanga sayibona into esengayifunda ngaleya ngesifundo saleya ngane ukuthi kubalekile ukuthi umuntu mayehamba at least asibhale number plate yabo ngoba nami ngike ngizwe kuthiwa yobani bagcina behambe ngemoto kanje nje umuntu agcine engabuyanga futhi ufika abulawa mhlawumbe nasemahlathini nje yabo nje ukuthi vele amaphoyisa la eSouth Africa awasebenzi baningi abantu abagcwele emahlathini abangakatholakali kuze kube manje semakhazeni yabona nje kuthi nabanye abantu ke umuntu vesana athi hayi vele lo uyabhema eThekwini udla idakamizwe eThekwini bangayingena indaba yakhe kanti manje umuntu usenkingeni and thina ke njengoba samaZulu ke sisebenzisa sikholelwe endaweni zamadlozi uthola ukuthi leyo nto leyo iyohamba umndeni wakho mhlawumbe usuyinika inkinga ngoba wena bangcwabanga mhlawumbe njengabantu abathi uyagodola usehlathini yabo nje ngiyicabanga lezo zinto uthi umuntu njengoba umuntu mfethu wafaka buhlungu ufukhala ujiya futhi ungaqhwatsha umndeni wakho yabo nje ziningi izinto ezenzakalayo eThekwini. Enye into professor khona i-drug efikile ekuthiwa i-tick ziyagula ingane zabantu la eThekwini emakhanda ngiyayisaba leya nto ibanje uhanje lo mqondo uphenduka uhlanya kodwa uphila uphenduka uhlanya so ziningi ingane zabantu eseyisangana emakhanda la manje impilo la ayikho right ziningi izinto engiyibonile iwonga ngiye ngibanga ukuthi kona ayikho right ngoba isidakamizwa senza impilo yami yafact kodwa kwelinye side ngiyalibonga ukuthi ingifundisile enye impilo ade ngeke ngize ngiyazi njengokuthi ungahlala nomuntu uyitshela ukuthi professor ugcwele ngami umngani wami kanti ufisa ngisho ukuthi ungathi uphuma la eminyango ushayiswe imoto ufe kodwa wazi umenzela utho wazi uxabane naye yabo so iwunga nje ingifundisa ezinye izinto kade ngeke ngize ngizazi ukuba ngisasihlele ekhaya okay sibambe imibuzo yokugcina mbili manje sela ukhona owake walaliswa nenyoka wabuye washo uthi kwenzakalana ife khona ngala Richards Bay uthatha umuntu kephi eMorning Side ayimthatha lo muntu lo umuntu sisomuhle yena lo yasisi wayibhema irocky kuphela iwunge ngayibhema mayimthatha lo sisi lo umuntu wesifazana uthatha umuntu wesifazana uthathwa emoto yendoda usamthathe amise eRichards Bay futhi lo sisi akahlalanga isikhathi eside ngoba ngisho isonto aliphelanga uthi mayefika la emzini walomuntu eyimuhle all white everything ama-tiles upende yonke into ise bedroom yakhe ikhishi lakhe yonke into imhlophe qwa la ekhaya yabo hayi lo bhuti-ke amtshela ukuthi hayi yena uhlala yedwa umuzi omkhulu kanje uhlala wedwa athi uhlala yedwa athi hayi
feel at home yabo nali ifridge yonke into oyifunayo uzoyibonela hayi uthi hayi angabi nankinga naye ajabule uthi cha ngeke la ayifuna ngizenze umfazi ke la lo muntu lo hayi ngeke ngitholile indoda ngiyakwaqhwayiza hayi lo muntu lo uthi angithi umthengise ebusuku yeah uthenze njani nomuntu ahambe athi uyabuya hawu ahambe lo muntu lo angabuyi phela ama-hour akabuyi kuthi mase kuzosa enze njani lo muntu lo abuye mayebuya amtshele ukuthi hayi ngicela ukuthi ungahambi namhlanje uphindulale ngizokukhokhela imali yakho uthi hayi ungabi nankinga ahambe uthi athi uyosebenza uyabuya hayi naye ehlaleleke yabuka i-TV na kenze yonke into ayenzayo uthi abuye futhi nomuntu lo mhlawumbe ngabo 2 ntambama mayebuya athi yazi ngicelani ngicela ukuthi khona umuntu engihlala naye la endlini kodwa ngicela ukuthi ungamsabi uzofika ebusuku ungabi nankinga ngiyakwenzela lutho uyena umuntu esithola ngayo imali uthi anganaka ayitshela ukuthi mhlawumbe umngane wakhe uzofika ezomdelivela imali yeah uthi aphinde ahambe lo bhuti kodwa yindaba lo muntu kusho ukuthi akangithandi noma ngimchazi akanaso isikhathi sokuhlala nami uyaphuma uyangena uyaphuma uyangena yindaba kwenze njani hayi anganaki abuye lo bhuti ebusuku mayebuye ebusuku lo bhuti lo hayi athi akahamba bayogeza bageze abeqeda ukugeza hayi ahambe ebedroom mayefika ebedroom lo bhuti lo athi hayi abalali ngasikhathi yena eyitshela ukuthi hayi namhlanje-ke kusho ukuthi hayi lo bhuti kuyimisela ukuhlala naye-ke benze nje into zabantu abathandanayo hayi aphume lo bhuti athi hayi yazini mina ngizokunika yonke into oyifunayo kodwa ngicela ukuthi wanelise mina lo muntu ozoqhamuka la uyimina hayi ukuthi uzobubona yena uzobubona mina uthi hawu lo sizaqala ukuthi hayibo uthi umuntu ozofika la ngumanelise ngizobona yena kanti ubani ozayo kanti uthi aphume lo bhuti lo mayephuma lo bhuti lo akuphelanga ngisho mhlawumbe 10 minutes uthi inyoka engakanani uthi ifike igibele embhedeni uthi esathukile nje hayibo uthi uyayibona inyoka ingena ngaphansi kwengubo inyoka uthi uyezwa ukuthi hayibo ngathi khona into engenayo la ngaphakathi kuyena enkomeni hayibo uthi samangazoyiloko lo sisi lo hayibo athi uyayibona lento le hayibo nayi ngempela iyangena emva kwaloko kusho ukuthi ayibone futhi isiyaphuma athi mase ayibona isiphuma ifike iroli la yabo angithi umbhede lo yeah la ngale kombhede ifike iroli phansi emva kwaloko ukuthi vesana ikhipha imali yazi khona abantu abathwale ngempela ikhipha imali emva kwaloko mase iyahamba hayibo lo sesisathuswa ileyo nto and imali ethu uyayibheka umanzi uthi nje ama-spams ongakazi wabone engathi mhlawumbe angazi noma amasi noma yini uthi aqhamuke lo bhuti lo mayiqhamuka lo bhuti lo athi yazi wena ngikubonile yikho ngikuthanda nje ngiyakukhetha kubo bonke abantu ukuthi ngempela uzongenzela lento engiyifunayo uthi hayibo yini ngempela into oyenzayo uthi hayi ngoba unesibindi ngisazophinde ngikuthenge ufuna malini abantu amtshela lo sisi uthi yena ubefuna emalini wathi hayi uzomedela imali uzoba right wamnika imali wafike wamshiya mayemshiya qantala lo sisi lo kusho ukuthi lo bhuti amtshela ukuthi angatsheli umuntu qantala lo sisi kusho ukuthi ayixoxe le ndaba ngobani uyabona ukuthi ulibele ephuma lezi zinto engathi amasi ngaphansi elibele ziphuma andiyanuka lento le amtshele atshela abangani bakhe ukuthi yazi bafethu izolo kwenze kanje lo sisi loyo wagcina ehambile esibhedlela ngaphinda ngwabuya
Zinqunywa amakhanda yeko ngangisakwazi ngisho ukubuza lo mbuzo uyisikhathi vele siphelile manje we are having 45 minutes already nina benkashane kamenzi siyacela ukuthi bejoin membership lo khulumayo professor njengamanje sengiyayideda indawo if ever ufuna usisa kuye for part 3 sicela udrop imibuzo ngaphansi le mbuzo ade ngiyibuza idedelwa abantu umuntu ubhala igama lakho usho umbuzo ufuna ngoba manje amagama awu YouTube la abuye ngaveli uzofika usho igama lakho bese ubhala umbuzo ngaphansi uzosisa sombuzo lo mbuzo lo if umfuna for part 3 abantu abajoin membership bafowethu uzohamba siqwashisa izingane ezikoleni ukuze nazo zingagcini izithole zesimene ezinjengalezi mina sengiyayideda indawo